But it's your boy Lutando, Savvy Kid, the one and only bafethu. Namhlanje I'm organizing a Kiss Hago Slave Challenge. Since I'm sending in for Usleeki, sizoqala ngala othi ngiqale ngibiza abafana. Ngicela umfana oyedwa kuleli side. Umfana oyedwa. Umfana oyedwa. Kanti intombazane eyodwa laphana. Oyithembile. Bafethu sicela Wayevele kwafika nini? Bafethu ngicela ngishaye impahla bafethu. Rock paper scissors. Sibona ukuthi obani abazoqala. Rock paper scissors. Angikho lapho. Aqala. Jwayele ukumudla. Hayi correct. Sorry. Since bakudliwe bona ufuna siqale ngawo. Kumele kuqale bona ngithi mesilela ukuthi obani abazoqala. Liphi side ufuna siqale bona side? Asiqaleni lapha. Oh correct siyabonga. Njani my sister ubani sekugcineni wena? Asiqale la. Buka phethu. Khona abafana lana Kiss 1, Hug 1 and Slap 1. Can you operate ngazo ufuna uqala ngala noma ngale? Oh. Atovinga. Ish. Dang. I'll grab that nyash, my brother. I'm rumba. Masoni. Atanko. Bafethu kubafana. Siqala ngala. My brother, what's your name? Lutsando Fethu. Awumabiza. Hayi so you know the story. Fethu ngicela operate fethu. Uzoqala ngakuphi? Ufuna uqala ngala noma ufuna uqala ngale? Fethu siqale la ngoba phela vele yabo. Okay, first before we start, don't you want to shout out your Facebook name, your IG handle or anything? Okay, igama Lutsando SSB, Instagram IG Lutsando SB, siyayifanele. Nizwile bafethu, follow and subscribe. Ufuna uqala ngala? Siqale ngala. My sister Ka. Natasha ngiyamazi Fethu. Right Fethu. Ngaphila na hug Fethu. Ngaphila mba igama lakho Fethu. Usine. Fethu. Ngaphila nami. So ngaphila nami. 16 mawuthi umandi. Cophe 16 mawuthi umandi. Yazi. Alright. Smash. Base ngithi smash pass. Kiss Hago Slave. Oh, sesidlulile okay. Awudluli. But smoke. Okay, imbamba right. Sawubona. Yeah. Sawubona. My brother, Kiss Hago Slave. Fethu. Scat. They are shaking. My brother, why you shaking? Shaya impama mawushaya.